Sanibonani emakhaya. Lapho nilalele khona leli phimbo lenibingelelayo. Ukhanyisile intokazi yaManyanda. Ngiyabonga kakhulu nge-support eninginikeza yona. Uma ngabe uyaqala ukungena kuleli khasi, hlala kanye nathi unethezeke, siyawamukela kusazoba mnandi. Kanti-ke naze ihamba phambili ngalesikhathi. Amalunga amasha akuqinisekisile ukuthi akujoyinile umkhonto sizwe phansi ngokuphelele. Lowo owayeuhlalo u-CEO we-Eskom uBrian Molefe kanye nowayeuhlalo u-CEO we-Transnet uSiyabonga Gama kanye noLucky Montasa. Mr. Lucky Montasa uqinisekisile lokho ekhuluma nabephephandaba izolo ukuvezile ukuthi i-MK Party yamcela yena-ke wabe esesamukela isicelo sabo sokuba yilungu lomkhonto. I-National Executive Committee member ye-ANC ithe ibona ingozi yodwa uma ngabe lamaqabane asanda kujoyina umkhonto egcina efungiswa ephalamende ngokugcwele njengamalunga e-MK. Uthi ubona ingozi yodwa ku-ANC. I-ANC kuyobe kuphele nya ngayo. La maqabana achazwe njengey'njula, njengabahlakaniphile kakhulu. Bathi ithi le committee i-ANC isazoba nenkinga enkulu. Uthi nje kusazoba nzima kakhulu uma ngabe ngempela begcina bayafungiswa lamaqabane. Kanti-ke umhlaziyi wezepolitiki ubabaza ipolitiki edlalwa uZuma, ubabaza ukuhlakanipha kwaZuma okungaka okusazomangaza i-ANC kwitatazilisa impela kuyele nale. Mina ngiyafisa ukwazi kwakho ukucabanga ngalolu daba, comment section ahlangane khona. Eyamanyanda intokazi nibe nesokolosi.